hlukana nomcineka, hlukana noZuma. Ngicela futhi ningangizondi nonke nina engizothinta amagameni la. Mina nonke nina engizothinta amagameni ngiyanithanda, ningabafowethu nizingane zakwethu. Kodwa kunezinto okufanele sihambe empilweni njengamadoda, sizibuke ngeqiniso, sizibuke ngenhlonipho, sizibuke ngothando, sizibuke ngokwakha. Uma ngibhedile ngizocela ukutshelwa yini nina engizothinta amagameni la ukuchaphakela ubhedile. Iningi lenu nina engizokhuluma ngani la inamba zenu nginazo. Kodwa for the benefit of the community ngibona ukuthi ngenhlonipho yami nje enginayo angizokuthuka nhlamba, angizokuthuka umuntu, angizokudicilela umuntu phansi isithunzi sakhe, ngizokhuluma iqiniso. Uma kwenzeka iqiniso libukeka njengenhlamba, suyongixolela mfowethu. Uma kwenzeka iqiniso libukeka njengokudicilela isithunzi sakho phansi, kuyobe impela ngiyashweleza ngoba yinto engingaqondile ukuyenza. Ngane zakwethu ngizokhuluma ngalensizwa yakithi uKhuzani, uNkosikhona, umfoka Mpungose eMandaba eNkandla. Thina ke lapha kwaNongoma sazi lutho ngendaba zokubandlululana abafowethu ngokweindawo. Siyanibona ukuthi nibaningi bantu abaqhamuke endaweni ezihlukene, niyathanda ukubandlululana abantu ngeindawo. Thina sikwazi ke lokho. Sazi ukuthi umuntu uyabonisa, umuntu uyatshela. uKhuzani umuntu omkhulu emhlabeni, umuntu omkhulu ngendlela esimanga lapha emhlabeni uKhuzani. Insizwa futhi ethandwa abantu abaningi abayithanda ngeqiniso, bese kuba nokuqabo oluningi oluganga ngayo olwenza ngathi luyayithanda lungayithandi. uKhuzani kule album ayikhiphile sengiyilalelile. Isizathu sokuthi bafowethu ningibone mina ngaphawuli ngama-album, angihambi nendaba zama-trend mina ngiyalalela umculo, ngiyawazi, ngawufunda, ngiyawazi. So ngiyawulalela umculo, ngilalelisise. Kukhona ukuthi ngikuncome, ngizama nje ukuthi ngiphakamise umsebenzi wakho. Kukhona ukuthi ngikuncome ngoba sengingena ekujuleni komsebenzi wakho. Sengiyilalelile ke i-album yamfowethu, sengiyilalelile i-album kaBizo iviki lonke, sengiyilalelile. uKhuzani zintathu izinto okufanele azenze ukuze avikele igama lakhe lihlale inguna phakade emlandweni kaMaskandi. Akekho umculo omncane ongakwazi ukwehlula uKhuzani. Akekho umculo ozoqhamuka emuva afika bengaphezulu kaKhuzani uma uKhuzani ezokwenza lezi zinto ezo-3 engikhuluma ngazo. Okokuqala, uKhuzani kule album uyilungisile, usebenzile Khuba kule album, uzilungisile mfowethu. Uzilungisile emaphutheni amaningi obusuwenza engenziwa nguwe, enziwa ngoproducer, enziwa ngonjiniya, enziwa ngabantu abayizikhulu abakuthandayo. Buyele enkandla uzoba right, uright, unephimbo. Akekho umuntu onephimbo likaKhuzani, akekho. Ngoba uKhuzani. So angiqhathanisa umuntu ke la, akekho ngimqhathanisa nomunye, akekho kodwa onephimbo likaKhuzani. Okwesibili, Khuzani kuzofanele ukuthi uzame ukulungisa ubudlelwane bakho nomuntu uyenziwa. Hambani niyohlala phansi nomuntu uyenziwa, nikhulume a business relationship. Ningaxolelani. Konke nakukhuluma nixabana, nithukana, nibhinqana, nenzani, ningaxolelani. Hambani niyohlala phansi nikhulume i-business deal. Okugcina mfowethu, bizo lami ngenhlonipho nothando lwabafowethu, hlukana nomcineka, hlukana noZuma. Hlukana nabo ngokomsebenzi wakho wokuba uMaskandi. Uhlangane nabo kokunye okungawuthinta uMaskandi. uZuma angimazi uZuma, kodwa umcineka ngiyamazi. Umcineka indoda ekahle nje kimi, engakazi ngiphoxa ngalutho, engenalutho. Kodwa inkinga, umcineka sometimes uposta izinto ezikwenza wenyanywe ngabantu.
ถึงพนักเห็นอะไรเอาถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรอีกรอบใช้ต่อบอกต่อถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเข้าถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรเอาถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักไหนถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเห็นอะไรจับอะไรถึงพนักเห็นอะไรถึงพนักเอาจับถึงพนักเห็นอะไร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 เนี่ยพี่ละโจเนี่ยพี่ละมาเบล่ะWetimen, ham, amasha amasha shaya mabhedla. How much you better? Tata mbani. I'm